Yabo nje ngokwami bafethu. One, iNanda i-corrupt iyodwa nje. Mina ngibante nabafana baseNanda abaningi kakhulu. Engingababala mhlambe esingaye siyophela isandla. Abangani bami ke sebashona mfethu. Ngizombala nje omunye womngane wami kakhulu ekuthiwa uDiphetho noMantoko. Ngiyababala nje ngoba abangani bami sebashona. Bengibhayinta nawo labo bafethu. So iNanda ngiqala ukuyazi ngabo. Sisayixoxa nje. Ngaze ngayazi. Angithi umuntu aphume sivakashelaneestaff. Ngoba ukuthi ke vele kukhona nje kakhulu ibhamu. Yes eNanda bekudutshulwana, yes eNanda bekwenza ubukhotheni. And amaphoyisa azamile mfethu ukufight. And mawubuka mfethu uthi ubugengu baseNanda busukaphi. iNanda isuke yaba omakhelwane nale ndawo ecishe zibe ngathi zesilungwanyana uyabona. So iqala lapho ukuthi kubanjwa labantu inkunzi. But mfethu looking now neNanda yakudala umehluko omkhulu. Manje iNanda inkunzi ibanjwe ingane ezincane. Yabo afekthi iWest. Mfethu ingane leziyana. Young boys. And lento yeWest izophela. Kodwa akulula. Akulula ngobani? Ungathi istyle. Ngiye ngibona eMlazi kubona izintwana ezincane zisho jokingly. Sithe si West thina, yabo isi trend. Si West yabo. Kanti into enziwa eWest wrong. Laba bafana mfethu babamba inkunzi emini kapha. Thina besisaba ukuba expose masiganga one. You understand? Laba bafana babamba inkunzi emini. Nihleli nje kini emini manikhombe ngebhamu manivale emini. Yabo. Omakhelwane kunokusiba report bazovala bayasaba nabo. Konke yonke into ba rape mebethanda. So uyabona ukuthi mfethu you tell me ukuthi ingane at a young age, let me say 17 ngiyaphansi ukuze kuyofika ngoba ngizwa kuthiwa kwakhona ngisho ekwakuno 12 yabo. Unjethi ingane ezinjalo zingenza amacala serious kanje. Lezi ngane ziyabulala, ziyadlwengula, zenza lamacala awa serious. But bese sayiboshiwe uthi uyabuka ingane lezi. Ingane mfethu. So nje bafethu izwe lethu lisenkingeni bafethu. Enkulu. Ngeke ngimvumele omunye uma enginokuhamba nayo. Khona umama ojele omfundisi enginokuhamba naye izikole. Uvela athi kumina besixoxa athi hayi Siphiwe. Fana wami khona idemoni usathana alifakile eliyingozi safuna ukukhuleko. Wazi umvumele ngempela. Ubuka izinto ezenzakalayo mfethu ukuthi umuntu uzokuthi ubulala umuntu kwamqoba wawuphisi wamthatha oyinyawo wayilahla kupha ikhanda walilahla kupha. Bese uyavezela lo muntu umfana oright mfethu ichama li right nakubo ba grand. Kwenzakaleni? Uthi uyayilandela into yakhe. Into zakhe bezi right ubefunde evarsity ethize. Yabo buka nje lengane ezayibulawa uyinene. Buka labantu ababulala mfethu awuthe grand. Yabo and lengane ezibulawa umuntu uyabuka akubulawa ingane ebhedayo eMakuba hayi. Kuvale ingane eMakube ku right. Lezi inswempe ezinhle ebena career. You understand? Lezi ngane ngathi zayihluphekela hayi azifile lezo ingane. Kuva lezi impela lezi. Yabona mfethu so nje mfethu our country mfethu isenkingeni. Isenkingeni in such a way ukuthi ngiye ngabuka le accident eyenzekile mfethu kufika ingane ezo14. Ngavele ngakhumbula umalo ojele ngisebenza naye umethi Siphiwe kunedemoni eSouth Africa safele ikhulekelwe yonke. Yabo? But ke mfethu sizothini? Naku siphethe abantu bokufika. Abantu bokufika ibona abasirulayo. Kuboshwa wena wa South Africa akhokho umjomba adedele. Yes. Amakwerekwere la athenga izinto ezintshontshiwe. La ipoint. Fika esikhotheni khona la. Fika esikhotheni amasheni amawasha ama laptop bodayisa amakwerekwere athenga. Baphuceba
abantu abamnyama, amaZulu, amaXhosa, abelungu, amaNdiya sodayisa abantu bokufika bathenge. Kodwa amaphoyisa mesebopha ngisho umuntu akafike yokhomba athi ngidayisela ngeke lize liboshwe. Kunalokho uzovela evenini wena uzokuthiwa ngqum seliyashiyo sebenikezwe imali abathi idrink imebesho bro sekuyodilwa nawe. Yoshawa ngempama ke manje la kubuyiswa ngawo. Ushawa abantu bakini ezweni lakini. Lo muntu owenza ukuthi lo muntu a-commit crime uyayekho ngoba phela umuntu owenza ukuthi ngintshontshe lo osuke ezothenga akahlukene nenkabi lo muntu. Mina akahlukene nomuntu othuma inkabi uthi ayobulala. Yabo ilona akhila ke lelo elithumile. Mina ngibambe ukuthi anginamali vele. Yabo and amakorekore mfethu yo bafethu kubi. Sinengane zasemakithi efunda ema-tertiary ala amakorekore ayidlisa ama-drugs amanye ayithatha azeqisa amabhoda ayithathisa ama-drugs ingane ithathwe la yiswe ko-Brazil dayiswa ama-drugs eyinsothi yazi eyinsothi ayazi ihamba sengathi trip kanti ama-drugs asho sekwe somewhere ayazi ingane izobona ngoba isibanjwe leyo opioid uthi hayibo yabo seyisenkingeni ngeneza la bahleli bona la ingane zabo ifunda ey'koleni e-right khona la ade sibuka nje endabeni ingane zale South Africa ayingene ey'koleni zale South Africa kugcwele wona Eddington Primary you understand kugcwele wona yini na ayakhokha. So bafethu when it comes to i-crime bafethu this is huge and yonke lento ibuyibuyele kuthina igangi yabo and ukambe bese funa ukupanisha hayi thina esaye saboshwa mfethu hayi ayisilithwele idombolo iboshwa ibhema ama-T-bags libhema kanjani T-bag manje libekwe lomiso bese lomile goqo libhenye iboshwa creative yes bethi kodwa elibhemeka kaluli elibhemeka kahle le rooibos insangu nje ayibikiswa ngayo i-lose umuntu ubethola i-20 i-lose wayeqephula into engaka R2 into engaka ngiyacabanga i-lose iyodwa yo-R2 kodwa ngayalanga waqoshula into engaka abantu ababebhema ugwanje babe senkingeni. That is why ngilo ngithi mangikhuluma ngithi our government usifeyile owangempela mfethu. Siyiboshwa bese siphumile siyibona singenayo i-direction ukuthi mangisuka la ngiyaphi because vele asibekeliwe asazi ukuthi which way to go because mawuthi uyangala uyakhunjuzwa including ama-forms unayo ukuthi uyafika ama-forms omsebenzi uthi uyawabuka abhaliwe ngezansi unayo criminal record kube nesiphethe esithi yes or no ugcina ungabusazi ukuthi ngoba kuthiwa if yes chaza ukuthi wawuboshelweni you understand or waspend that esingakanani ejele mawuthi no vele awuchazi lutho but yet bengithi yes showcase umuntu obuka ama-CV nawe nje mfethu wena ubuka ama-CV ngiyacabanga ukuthi ebhala ukuthi umuntu wakwaboshwa kuyakuthi ugxile kuyona kakhulu angithi kodwa yes basifaka leso space asiqasheki mina nje angase nga-apply ngake I'm qualified ey'ntweni ey'ningi but angiqasheki. I was arrested ngukhansela wa-HIV by profession ngu-coordinator and there are a lot of people abangama la basho ukuthi no we know this guy mina ngiyaphila nje I'm on medication it's all because of him it's all because i-counselling yakhe anginikeza yona okuyi-pre ne-post counselling into engangenza sure and I was also a good mobilizer la engangisebenza khona because is one of the things ebalulekile uma kusetshenzwa. So mfethu right now angiqasheki and ejele kwafika ngisho organization yaka-HIV yasitrainer yasipromise ukuthi masiphume sizoqashwa angase ngingaplayanga-ke kuyona akubuyi lutho uyabona ukuthi siyavalelwa once kwanalento ukuthi ububoshiwe indaba yakho
ngathi ngivele kuthiwa cut. So mfethu we feel very betrayed by our government ukuthi sesibuyile namanje basahluleka ukuthola indlela eright ukuthi how to deal nabantu ababuye emajele, how to help ama ex-convicts. Sibasiza kuphi ngani? Basizakala ngani? Uyabo? Umuntu akutshela ukuthi kuyafundwa ejele, awufundanga ngani? No, it's not wonke amajele ekufundwayo kona. Uyabo? It's not wonke amajele ekwazi ukufundwa kona. Yabona lona. And izinto eziningi emajele ezingifuna ama-ID, most ama-prisoner awana ama-ID. Usuvimbekile-ke manje awukwazi ukwenza izinto zakho just because i-ID awunayo. So kubalulekile mfethu sometimes ukuthi u-government asimithe halfway ukuze sizokwazi phela ukuthi sibambisane siphilisane ngoba siyimisele nathi siyiboshwa ebekade zingaphakathi emajele ukuthi siyishintshe impilo yethu, siyishintshe nezimpilo zabanye abafowethu, sibathiphise abafowethu abangazi nabaziyo ukuthi njengoba bafowethu la sibuya khona impilo kanje, la sisuka khona emajele izinto azihambe kahle. Ijele liyingozi ngo 1 2 3 4 5. Senze sure ukuthi lezingane ezizemva kwethu siyazipha ulwazi ukuthi zingatrigeki njengoba kwenzeka nakuthina. Asifuni izingane ezalo osisi bethu, odade bethu, omakhelwane and so forth ziphinde ishawe ilento yashaya nathi. Uyabona ingane ishayeke. Mina ngiye ngasho ngiqala ngathi although ngakhula ngihlupheka but ngakhetha ipath e-wrong. Kwakufanele ngifocus kakhulu esikoleni but ke ngagcina ngifocus kakhulu ekugangeni ekuyinto eyaba wrong. Nayo ngiyaye ngiblame phela ukuthi ke umuntu oyengenayo guidance eyayimgada ukuthi ndoda ungawenzi 1 2 3 thina bese nasidalele. So uyabona ukuthi kubalekile nalokho ukuthi sikusho kubazali sibamithe nabo and sibatshele ukuthi no guys ibani khona ezinganeni zenu, just be there. Nibo ma nibo baba, uyasebenza awusebenzi, uyahlupheka awuhlupheki, ngisho ngathi uyaphuza uyadakwa but ukuba khona nje enganeni yakho uyitshela ukuthi uyayithanda, uyitshela ukuthi lento yenza i-wrong, if yento wrong uyitshela wrong, mayifelile uyihlase phansi uthethe advise ukuthi no qhubeka lapha zama lapha uzoba kahle. Mina ngiyazi yonke lonto but I'm happy ukuthi namhlanje ngiyakwazi ukuma phambi kwengane ezesikole ngiyale ngiyitshele something engazange ize ngiyithole mina ithuba lokuthi ngitshelwe zona ukuthi indoda kunento ekanje, kunento ekuthiwa ijele, kunento ekuthiwa ama-drugs, kunento ekuthiwa isibhamu, kunento ukuthi and lento mawuyenza ngendlela e1 2 3 4 5 ihamba ize kufake endaweni emnyama and leyo ndawo emnyama nayo ihamba ize kwenza ube umuntu kanje. Namhlanje nginegama engilizonda kabi ekuthiwa ngiyibhantenti. You understand? And I won't take that name away from me because yes, I'm an ex-convict. Even now, ngisa under correctional supervision. Meaning ngisasayina nami ngisavakashela and ngizokusayina almost 5 years. Uyabona? Njengamanje ngithi kusele 3 years ukuthi ngikuqede ukusayina. So bafethu impilo enzima. Uyabo?